Bafethu, nganginenhlolo khono eMtuba. Inhlolo khono yami yayingo-10 o'clock. Since kwaku in between the week, abazali babengezi bekwazi ukungisa since kwakufanele kube emsebenzini. So intombazane le yimina kwakufanele iyidrayive le iye khona. Hayi ke ungazi kwami ke so ayifaka this as a thing eshoyo ukuthi in 500 meters 10 right. Kodwa ke ngangenze ukuthi nayo phela imingidukisa since phela naye ngiyazi yabo kube ukuthi ngisheshe ngiyayithola indlela ngikaze ngiphuthelwe. Hayi ke guys ke ngihambe ke. Kusamnyama njalo guys ngihambe. Hayi bafethu ngithe uma ngifike lapha ngasempangeni. Bafethu guys hey khona guys isiphithiphithi esenzakala lapha. Khona inhlekelele eyenzakala lapha guys. Sona ke bafethu ngiyahamba ke kunalama 2 lanes lawa guys angiyahamba ke i-truck lilapha ngiyalibuka ayingeza ngeza. Ngithe guys uma sengikanje ne truck guys esiqondene kanje. Ngiphakathi no code 14 bafethu. Not any code. 14. Ngiphakathi no code 14 guys. Driver we truck wa indicator. La indicator i-driver elihle. La indicator guys ukuthi lizongena kule lane mina engikuyona. How? Kanjani? Cause phela ngila. Hi guys. No, ngicela ngangisadlala uma ngisathi kanjani. Hayi drive ngambona ukuthi no man uyashenxa. Ngiyambona ukuthi nanya lo yayesondela nga. Okulandelayo phela ukuthi lo ngemumva ezothi bhitshila kimi. Naku ngizophenduka isemish. Naku ngizoba yisandwich. Naku ngizoba ucheese in between izinkwa. Hayi guys ke. Hayi ngihlehle nami kancane yabo guys. Hayibo ngimbona ukuthi no uyangena serious guys. Hayi guys ngihlehle nami ngihlehle guys ngihlehle ngize ngingene kwilane yabantu guys. Ngingene kule lane enezimoto eziza nganga kimi. I'm like yazi mase kuthiwa kwenzeka iaccident la kungafike kutholakala mina ukuthi ngisephutheni cause angikho kwilane yami njengamanje. Kodwa njengamanje uba ungenza isiphutha ubani wenza ukuthi ngibe selenini errong inangu umuntu. Hayi guys liqhamuka itruck lapha yabafethu ngiyalibuka kanje. Hayibo angisazi ukuthi ngizokwenza njani guys ngimane ngishaya ureverse. Ngishaye ureverse guys. Njengamanje imoto guys kanje sibhekene kanje mina ngishaya ureverse yona iza nga. Hayi udriver guys akhanyise kanje amathoshi nami ngiwenza amathoshi. Ehlisa ispeed ngibona okay ispeed sakhe sehle cause nginkathi ngishaya ureverse ispeed sakhe ebeza ngaso besingafana lesi sengisibonayo manje. Uma ngithi ngibuka kwile lane yami guys ama truck kaya race. Angazi noma elinye lalicanga ukuthi nespeed esikhulu ukudlula elinye nje. Hayibo guys hawema guys ngacishe ngavelelwa inkinga mina lapha ngacishe ngavelelwa inkinga wamane wama guys lo driver lo ongaphambi kwami wami ngayilinda ke imoto kwaze kwaba safe ukuthi ngene kwilane yami guys ngangena kwilane yami ngaya ke ngafika ke Mtuba ke ngafike ngayo kwenza ke engangikuyele khona kodwa nje hayibo guys yo